Uma sengiqedile lezi ezokuyenza i-washing. So la i-washing. Kahle kahle vele ngiqala ngiqede nge-chish qala. Bese ngilandela nge-chish ngibona ukuthi yonke into engcolile ngiyayilodwa emshinini. Then bese ngilandela ngokuwasha. Kusho ukuthi yonke bengimophile khona ekuseni. Phosi lenja lapha ekhaya iyagijima iye phandle ibuye lamadaka ibuye ingena ingcolisa ifloor. Kodwa ngivele semupho okokucina ukuthi sensiyochayisa. Vele uchiye endlini yonke into ile order. Konke kuhlanzekile. Le floor yakhona nje vele ayihluphi. Ngoba nomntwana we-1 lenja kuphela. Ayingcwele kakhulu ifloor.